prophet, the second prophecy. Kishothi kwimimoya yomine vela moya. Vela moya. Vela. Sebelanga phakathi. But usidinga into ezobagcwalisa abantu. Sidingidwa sobabamba. Sidingidwa sobabamba. Sidingidwa sobabamba. Sidingidwa sobabamba. Sidingidwa sobabamba. Profeta kwimimoya yomine uthi vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Beswela matala. Beswela matala. Oh shaka maya labasi. Moto shaka. Bangenile bona bangaphakathi. Kodwa kunetho sidingayo. Sizoprofeta. Kukhona sonke saletete. Ukuthi vela moya. Vela moya. Vela moya kaJehova. Vela moya kaJehova. Ngeke sibabamba manje. Ngeke siwashwakila. Athi vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Siyathandaza. Sesiyathandaza. Funa ukuthandaza nabantu abathi Nkosi lithi iBhayibheli emva kweprofethi uJehova Sebawothi indoda yakudala owayekhona umhlaba ungekabikho wangena waphefumula phezu kwabo. Lithi iBhayibheli bathi qhwaphululu bama ngezinyawo bavuka bangumkhosi kaJehova. Sizokwenzani? Sizovusa the army of God. The army of God. The army of God. Ayisulewa umuntu but uzophefumulelwa uJehova.